Vesi nje ngoba sikuyi-Bible study. Ma ufuna ke sivuthe sovutha ntambama. Ntambama ke ayifuthi ngizobe ngikhona sivutha impela. Nikhona bazalwane. Sovutha ke ntambama okwamanje nje ake si-Bible study. Umama so implementa a word of grace Bible study bazalwane asikusho la eShakaville siyayenza njalo ngoLwesibili iBible study. So siyacela nje mabandleni onke kwenzeke into ekuthiwa iBible study noma ngabe iluphi usuku olusuitable. iBible study iyasiza izwi likaNkulunkulu libekelwe thina to equip. Enye yezinto okufanele siqonde ngokuthi makufunda iBible study isiza ekutheni masithandaza bazalwane. Akekho umuntu okufundisayo ukuthandaza kodwa mangabe uqoqe izwi likaNkulunkulu walifaka kuwe la ipackage kuwe ilona okwazi ukulisebenzisa uma usuthandaza. Likhona bazalwane. Amuthi mawugula nje ususho ukuthi uthi wena Nkosi uthenge imvimbo yakho. Wena zonke izifo zenziwa kanjani zentshatho. Wena Nkosi uthenge there is no weapon formed against me shall prosper. Izwi likaNkulunkulu elifuna ulikhiphe ngaphakathi. Awukwazi ukulikhipha ungalifakanga. Haleluya. Likhona bazalwane. So sifuna ukubheka nje ngizoyiqoqa bese ngihambe ngiaphuna amavesi siwafunde. Ngifisa ukusibheka nje ukuthi iqale phi indaba. Indaba iqale ekhaya ezulwini uma ufuna incwadi kaHezekiya ukuthi kwakunentaba kaNkulunkulu la khona uNkulunkulu create khona ingelosi maqede wadala nenye ingelosi okuthiwa ubani igama layo uLucifer. Nikhona bazalwane. Yona le ngelosi ngimzwile baba ekhuluma ukuthi uhlala sondele esibukweni mayigqoka ayibuki. Nayo le ngelosi yaba naleyo nkinga yahlala yayibuka lapha esibukweni yayisiyibona ukuthi inhle ayikho enye ingelosi enhle edlula yona. Nikhona bazalwane. uLucifer kwakuyingilosi eyayinhle lithi iBhayibheli kuye kwakhona amatshe ejaspi kuye kwakhona igolide nesiliva konke kwakukuye njengoba uyishaya nje ikeyboard bhuti wami kuLucifer yayiphuma kuye and he was the biggest angel. Njengoba ayingilosi enkulu uye lo oyenza izinto zenzeke. Uma ngabe kungena kuyo worshipa uNkulunkulu kwakungena yena kuqala afika vula amaphiko ablow inkazimulo kaNkulunkulu bese ziyangena ingilosi zidumise mayike eblow inkazimulo kaNkulunkulu ngoba inkazimulo kaNkulunkulu akekho ngamelana naye wayenenhlanhla ngoba wayeyifirstborn kaNkulunkulu. Nikhona bazalwane. wa decide ukuthi angene ipride wa decide ukuthi abe sethi ngizawunyuka ngiye kwelesithathu izulu nami ngiyokwakhelana waba nalawa amandla ngoba vele kuye kwakufaka izinto ezithile enye yazi yayifakiwe kwafaka iglory wayene glory wayene power wayene authority. Nikhona bazalwane. Zonke lezinto zazikuyi wabona ukuthi njengoba nginayo yonke lento yini engangivimba ukuthi ngikhande lami izulu nami. So waqala ke into ebizwa kuthiwa i-trade exchange. I-trade exchange yayenziwa dilute ezinye zeingelosi ukuba nje kungasuka nangu baba umthetho dilute ingxenye athi hayi asimsupportejeni umama nami sengifuna uba ubishop nami sengimkhulu nazo lezi ingelosi bese kuba khona ingxenye esihamba nomthetho kube nengxenye ehamba nomama nazo lezo ngelosi zahamba naye ke uLucifer. uNkulunkulu wafika esigabeni sokuthi ayi angimxoshi wamxosha ke mayisemxoshile lithi iBhayibheli waphenduka zonke lezo wamxosha nazo zonke lezo ngelosi bathi abafunda it was 2/3 of the billionaire or trillionaire angels. Awukaba ngeke 2/3 ya trillion enye yazo yiyo le oyifika kubafowethu bebe umthole gaxesha inyoka ehamba ngemoto enkulu yabona ukuthi kunenyoka egaqile iphethe engamenzi lutho nje inyoka yakhe. Hayi wadideke umbone ebamba inyoka woqonda mawufunda iBhayibheli enye ingelosi le asethwele ngayo namhlanje. Haleluya. Asiqhubeke ngelithi iBhayibheli wathi mayesebuya uSathane uLucifer sehlile kwase kudale umhlaba kwakhanda uAdamu kwafika isikhathi la khona sekubhalwa iBhayibheli sekuthiwa Mose awubhaleke incwadi yokuqala eUgenesis. uGenesis ke makubhalwa ngaye usinika ethi ngokomthetho mawulandela kahle ngathi kwangeyona incwadi yokuqala uGenesis
kubukwa lapha koJobe kodwa ngenxa ukuthi kwakufanele kuhlelwe beginning khulunywe ngesiqalo sezinto kwabizwa ukuthi fanele kuqalwe ngoGenesis ukuthi ekuqaleni God created heaven and earth. So uma esebhalile kuMoses ke wafika isigaba la khona kukhanda umuntu Adam kwasho ukuthi lo wakhahlelwa le usekhona emhlabeni useyakwazi nokugibela inyoka likhona bazalwane wafika ensimini yase-Eden. Uma sibuka lapha kuGenesis chapter 2 ukudalwa komuntu mayedala umuntu kukhona into eyenzakalayo uyalalisa owesilisa mayiseqedwe ukhandwe indoda kuqala uyalalisa owesilisa ngifuna uyibambe nje kancane lesihamba nayo siyoze siyokophetha nayo uma elaliswa lo wesilisa la uhlangothini kuyavulwa kukhishwa ubambo. Haleluya likhona bazalwane khisha ubambo kukhandwa owesifazane mayevuka lo wesilisa sekukhona owesifazane uthi this is my daughter uthi lo uyindodakazi uyo ngoba uthathathwe endodeni seyubizwa ngendodakazi nikhona bazalwane baba beshadisa nje basebenzisa lo verse chapter 2 verse 18 athi akukuhle kuba indoda ihlale yodwa ngiyakwenzela umsizi onjengayo likhona bathanda. So ke le ndaba ihamba izifike ke esigabeni la khona sekuba nerebellion lezo ngelosi lezi ezazikhona seziyibonela amakhosikazi abantu seyishada nawo sekuphuma inyakanyaka yomuntu ongaziyo ukuthi uyini kufika isigaba la khona athi uNkulunkulu ngiyayisona ukuthi ngimenzele umuntu ngizomdestroy yonke into ekhona emhlabeni kodwa there is someone okhona okuthiwa ubani uNoah ngoba I still have into passion enhliziyweni yami ukuthi nganginenhloso ngomuntu so angidestroy yonke lento bese ngibheka ukuthi ukhona nolungileyo angazi bathi ngithi ukhona nolungileyo la oyedwa nje ukuthi asale nomkhumbi ukuze kuqhubeke a new generation yaqhamuka ke leyo new generation eyagcina sinezingane eyingaki ezintathu lezo ngane ezintathu lezo nathi siphuma kweyodwa yazo uyithola ke kwiBible study ondana ukuthi le esiphuma kuyo kwenziwa yini thina sibe well colonized kwenziwa yini thina sibe well oppressed thina ndle emnyama yini yadala ukuthi sibe naleso simo sokucikelezela sibe nesimo sokuthi ifanele sisebenze kube khona abanye abangasebenzi kodwa banemali kube khona abanye abanamandla okukhanda amabhanoyi bebe namandla okukhanda imoto thina bese siqhamuka siyayithenga sesisebenze kanzima iqale lapha ya kula madodana amangaki amathathu kaNoah uJafet uHam noShem nikhona bazalwane. Haleluya ukhona sahamba nami amen noma khona sasele okay asambe ke bazalwane ihambe yafika esigabeni ke la khona sekuba nabantwana bakwaIsrayeli lithi iBhayibheli abantwana bakwaIsrayeli they were chosen babekhethiwe uNkulunkulu mawufunda kuyo le chapter 11 lithi iBhayibheli babe firstborn kaNkulunkulu yingakho mase bephuma abantwana bakwaIsrayeli eGibhithe lithi iBhayibheli bakhishwa ngoba kwabaye firstborn kaNkulunkulu elindlela ekhamba ukuthi kwakhishwa ifirstborn kwabulawa ifirstborn khona abafayo ababizwa ngani ngabazibuli xuphe kwesingaki yeshumi nikhona bazalwane sifunde nje iBhayibheli bazalwane limnandi iBhayibheli kodwa lifuna umuntu olifundayo xuphe kweshumi kwaba yiyo leyo yokuphuma kwamazibuli makuphuma amazibuli ke ngifuna ke sifunde yona leyo ndaba ke bese siqhubeka chapter 12 ozongifundela cela angivulele uExodus chapter 12 sibuke khona amavesi ambalwa nje bazalwane sizowaskipa ngoba isikhathi sethu asivumelani nathi sizowajonga nje lamavesi ngendlela uNkulunkulu azosilekelela ngayo ukhona oliphethe iBhayibheli noma lesizulu nje lilungile upass uExodus chapter 12 isahluko lesizulu siyisho njalo isahluko seshumi nambili amavesi oqala kufunda kuverse 4 and 5 zobese ke ngiqhubeka ngicela ukuthi ungifundele u11 bese uyaskip u11 uye ku22 23 haleluya nikhona bazalwane ukhona ongifundela bazalwane Exodus chapter 12 funde nje ukhululeke ungasabi awuzukushawa umuntu awuzukuthethiswa umuntu Exodus chapter 12 verse 4 yes uma abomuzi bengalaneli
bengalaneli iwundlu wolithatha nomakhelwane wakhe oseduze nomuzi wakhe njengenani labantu. Kulelo nalelo wundlu anobala inani elithile njengokudla kwalowo nalowo muntu. Yeah, 5. Iwundlu malingabi nasici. Iwundlu malingabi nasici. Likhona bazalwane. Iwundlu malingabi nasici. Isici kusakhulunywa ngento encane nje. Yikho fanele siqonde bazalwane ngoba abanye baqonde ukuthi makukhulunywa ngesono, bazi ukuthi makukhulunywa ngesono into enkulu isono. Isono sokubulala umuntu lesono sokutshontsha i-teaspoon likashukela siyafana. Angiphindi. Isono sokubulala umuntu lesono sokutshontsha ushukela. Angiyeke sengitshontsha ushukela vese enadlula kuzo. Khona engadlulanga kuzo. Esokuhleba. Bangihleka abanye bayasho kimi ke manje. Akaphumi lapho ngisahleba. Ukukhuluma nje komunye umuntu engekho, nimbonileni. Uyibonile ingubo yakhe ukuthi binjani. Hayi, usagqoka ingubo ayegqoke ngephasikele edlule. Ngoba khona bezele lokho nephele libomvu abazongaka lokho. Abanye abazana bakhonza nje bezokhonza nje babanjwe lezo zinto zokuthi bayazi ukuthi khulunywa ngabe emaphasikeni. Khona abazana abahlebayo abangafuni ukuphuma ekuhlebeni. I remember ngikhuluma ngafishane ngalento ngisakhula ugogo wayefundisa isonto esikole wayesiphathele i-chart. Le chart le angikhohlwa futhi ngizoze ngigcine ngiyiphathile nala ekhaya one day. Le chart le yayibankudlwana nje ibisiba nekhanda lomuntu lesiqu somuntu kuphela kugcinela iswini zingekho ingane. Bayayazi abadala. Kule chart kwagcwala yonke into phakathi. Kube khona inyoka, kube khona iqoqo, kube khona ipikoko, kube khona ufudu, kube khona yonke lento engicabanga ebhedayo. Bayazi abadala engikhuluma nabo. Lapha abancane bayeke vele bafuna ngibachazele ngesingisi speak English akimini kancane kunogogo. Kule chart le yayiba khona yonke lento kodwa khona kuyenzeka kule chart le kwakuqhamuka ijuba maliqhamuka ijuba lizongena kulo muntu lo ovumayo ukuthi uJesu uyinkosi bese zonke lezi zinto ziyaphuma. Sala umoya ongcwele wodwa phakathi kwi-chart abuze yena yedwa. 1 2 3 uyatubona kubuya iqoqo. Once kwabuya iqoqo lazama ukungena layithola intuba yokungena yaphuma umoya ongcwele. Sinenkinga ke abazalwane abathi sebesindisiwe kodwa benenkani. Akugoloze. Ozazi mawugoloza ukuthi uyiqoqo. Angizukubiza la ngayeselesele noma ngesingisi ngithi frog uyiqoqo. Iqoqo uyabona libi kanjani. Mama sikhulume ngawo lapha amaqoqo ukuthi iqhubeko yaseGibhithe kwaye kwaba maselesele amaqoqo. Angene nginaza ungena empetheni kafana. Awuwacabanga nje. So once wanenkani nje ozazi ukuthi iqoqo. Once wahleba nje usuqala ukuhleba okwazi ukuthi ulimlwane lolo lwenyoka. Sunenyoka kuwe. Once wayitshela nje waqala wayitshela ukuthi isubanje umhlenje nawo. Azila ngimusho. Ayekho umuntu amfisha. Usubamba nane step sokuhamba. Ngihamba ugqokela nencox. Ungena impilo moya wempiko. Impiko phela ihamba ivula ilokuza eyisila sayo. Ikhipha the beautiful flowers. Indalo kaNkulunkulu edale uNkulunkulu. Enhle. Kodwa ungafanele igitshele umzalwane. Ngomzalo mayigitshela leyo ndalo leyo kusho ukuthi akakaphalaliswa, akakaseqiniswa, akakasentiswa. Usadinga ukungena ngesango. Athi uJesu mina ngiyini? Ngiyisango. Umuntu engena kimi uyofumana ihlelo. Ihlelo esifumana entsindisweni izwi likaNkulunkulu. Njengoba lapho nje silambelani izwi likaNkulunkulu. Hallelujah. Likhona bazalwane. Funda seswami uthe linjani? Fanele iwundlu lenze njani? Libe ngeleduna. Ala kahle 5 ngizofika iwundlu malingabi nasici. Yes, malingabi nasici ngamanye amazwi makungasoleki umzalwane. Umzalwane nje yiki iBhayibheli mawufunda incwadi yabaseKorinte 2 Corinthians chapter 7 lithi ngakho ngoba sinezethembiso bathathu masizihlambulule kungcoleni konke kwenyama nokomphefumulo. Kusho ukuthi kukhona ukungcola kwenyama, kukhona nokungcola komphefumulo. Okufanele siyipurify kukho. Ungasoleki, uhamba ungasoleki.
hayi utshelwe ngabantu ukuthi awusoleki, utshelwe umembeza wakho uma ungenayo umoya ongcwele. Kodwa sazi ukuthi umuntu mayekafika kuKristu uba yini isidalwa esisha, okuqala okudlulile bese kuqala okunjani vele usha, abese thatha umuntu eyobhajadiswa. Maye yobhajadisa umuntu ngiyazi ekhaya ukuthi ubhajadiswa ngendlela eqondile leyo ukuthi umuntu athatha aqiliswe emanzini kumenyezile kuthiwa wenza kanjani, wafa kanye noKristu, wabuye wenze njani, wavuka kanye naye once. Uma usabhajadiswe kathathu waqinisa egameni kaJesu ukukhishwa kuthiwa indodana uyokhishwa kuthiwa nami hayi awukabhajadiswa cha, wafa kanye uKristu wavuka kanye. Haleluya bazalwane. Ingqolo mhlawumbe sengiyageja nje. Funda sisonke balingabi nasici libe nelani, balingabi nasici libe ngeleduna, libe ngeleduna. Yes, libe nomnyaka munye, awufaka umoya sisoma, awufaka umoya, libe nomnyaka munye, libe nonyaka munye, nilithathe ezimvini. Yes, noma ezimbuzini. Yes, qhubeka. Yes, verse 6 niyakuligcina kuze kube sosukwini lwe-14 yeah, lwaleyo nyanga. qhubeka. Ibandla lonke lenhlangano yakwa-Israyeli Yes. iyakulihlaba ngalusihlwa. Benze njani? Baza kuthabatha igazi balibheqe ezinsikeni zombili zomnyango, Yeah, nasezikhothameni lomnyango, yeah, qhubeka. ezindlini Abakulindela. abakulindela kuzo. Yes. Abakulindela kuzo. Yes, Bazakudla inyama ngalobo busuku yosiwe ngomlilo, bayakuyidla kanye nesinkwa esingenamvubelo nemifino ebabeyulu awuye kuverse ebabayo. mfine baba. Okay, qhubeka. Ningalidli liseluhlaza, Yeah, noma liphekwe nokuphekwa ngamanzi, yeah, kepha losiwe ngomlilo, Yeah. ikhanda lalo kanye nemilenze yalo nezibilini zalo. yeah. Ningashiyi lutho kuze kube sekuseni. 22. Oh, verse 11. From verse 11. Niyakulidla kanje Yeah. izinkalo zenu ziboshiwe, Niyobe kwenzakalani inkalo zenu iboshiwe. izicathulo zenu zisezinyaweni. Izicathulo zenu isenyaweni mana. Uma kukhulunywa ngeinkalo uyayichaza kwabasefesi umpostoli Paul. Ukuthi makukhulunywa ukuthi inkalo zenu kusho ukuthi abayodlalela iwulu kuyofanele bebeseqilisweni. Lokuthi ngempela bangabantwana bakwaIsrayeli. Futhi bayamazi uNkulunkulu. Phela abantwana bakwaIsrayeli uNkulunkulu wabakhetha ngomusa wakhe. So ababedlalela iwundlu fanele balidle bese eqinisweni lokuthi badla iwundlu elihlanzekileyo elingenasici. Qhubeka siswami. Nezindondolo zenu zisezandleni zenu. Neindondolo zenu aweqeke uye kuverse 22. Ngizophuca leyo phone. Ngiphuca leyo phone kunika iBhayibheli. Woza. Nothatha isithungu sehisopi. Yeah. Qhubeka. Nothatha isithungo sehisopi. Yeah. Nisicwilise egazini elisemcengezini. Yeah. Nibheqe ikhothamo nezinsika zombili zomnyango. Yes. Ngegazi elisemcengezini akuyi kuphuma muntu emnyango waleyo ndlu kuze kube sekuseni. Ngokuba uJehova uyakudabula ukuyoshaya abaseGibhithe, nanxa ebona igazi elisekhothameni nasezinsikeni zombili, uJehova uyakudlula kulowo mnyango, angamvumeli umbhubhisi ukuba angene ezindlini zenu ukuyobulala. Ubani ophethe lesingisi nje ngifundele lelo verse lelo. Uverse bani ofunda? Uverse 20 23. Awubambela. Ngibamba kahle ke manje. Uverse 23 makhona ophethe lesingisi nje ngicela ngifundele lelo verse ka 23. Ngifuna siqonde leli ephasika abazali ngoba siyayimemeza singayiqondi ukuthi kwakwenzini lokukhulunywa ngayo. Verse 23 ophethe lesingisi noma be NIV speak up. Read. NLT. Isingisi. NLT. Uma kwesingisi nje. Makwesingisi nje manje. Noma NLT noma i2 noma i. Funda. Yes.
For the Lord will pass through the land to strike the Egyptians. But when he sees the blood on the top and sides of the doorframe, the Lord will pass over your home. Qedile bengifuna lo verse. Bengifuna nje le ndaba yokuthiwa i-pass over. Kuthiwa iphasika. Awukatela khona indaba esalayo ukuthi ma edlula kukozela qhubeka. For the Lord will pass over. He will not permit his death angel to enter your house and strike you down. But when he sees the blood on the top and the sides of the doorframe, the Lord will pass over your home. Yeah. He will not permit his death angel to enter your house and strike you down. And strike you down. Umuzi nomuzi selidliwe leliwundlu indlu nendlu fanele kuthathwe igazi libhekwe eminyango libhekela ukuthi kuzoba nengilosi ezokuza la eGibhithe izobulala amazibulo. So uma lengilosi ifika kulo mnyango ifika kunegazi libhekiwe emnyango iyodlula kuthiwa ngithathe leyo ndaba nje pass over iphasika pass over akekho ngathi akayiqondi le meaning namhlanje ukuthi kwakubekwa indaba yokuthi kuyoba negazi eliyothi uma libhekiwe ingelosi fanele siqonde ukuthi yayizokwenzani lithi iBhayibheli liyonke fundisisa ukuthi will strike over kusho ukuthi yayizobhubhisa yayizobulala ngenkemba onke amazibulo yayizofika ingene kulo muzi ifica amazibulo la ekhaya ibulala yayingabulala amazibulo la ekhaya kuphela abantu kodwa izibulo ngabe lenkukhu noma ngabe lembuzi noma ngabe lenkomo lelizobulawa. Khumbula inhlupheko yeshumi likhona bazalwane. So into eqaqayo yile ethi iphasika laqala lapho ngenxa yesikhathi ngeke ngisayifundayo angihlanganise ukuthi ibesihlanganaphi manje nathi ngoba lapho kukhulunywa ngabantwana bakwa-Israyeli angithi bazalwane. Incwadi ebhalwe uPaul Hebrews chapter 4 ithi izwi likaNkulunkulu libukhali inhlangothi zombili lisika lahlukanisa umkantsha namathambo. Malithi libukhali inhlangothi zombili ungalidefine ngendlela eziningi kodwa nansi engizokunika yona namhlanje elithi libukhali inhlangothi zombili kusho ukuthi literal and spiritual. Nikhona bazalwane. Yini sithi literal and spiritual? It's because abantwana bakwa-Israyeli babe physical, literal kubo. Kwakuyinto eyenzeka kubo physical. They were slaves, khumbula babezigqila eGibhithe. Likhona bazalwane. Babezigqila eGibhithe. Uthini ke mfundisi unene uthi thina sigqilaziwe yini ke thina sihlanganaphi nokugqila baseGibhithe? Sasibumba intini nathi. Thina sasingabumbi intini ukugqila esibhekene nabo ukugqila besono. Nikhona bazalwane. Ukugqila esibhekene nabo sibhekene nokugqila besono. Ake ngigcizelele bazalwane. Isono siyamgqilaza umuntu. Abanye bagugile khona ngeke ngihlangane nabathi awusangiboni. Angifunda nawo form 4. Kwakusengo-4 ngalezi yakade hayi laba ama-grade. Umze ufuna ukubala athi uform kwakuba efuna ukuhlanganisa ukuthi grade bani. Angifunda nawo form 4. Le kude ufuna ukusho ukuthi kwakukuphi. Awusangiboni ngithi ngangubondlo ukubona. Iso leli ngapha ngathi selabheka le. Ungathi usenanamazinya ngapha kunegap nje ongayi-understand. Kunesinye isikali ngesehlayo la uyabona. Vele nami ngisamboni vele nje. Futhi nami ngathi ngiyaqeda ngibukisa ukuthi ngiyamazini ngeke ngoba ayi nawo ngathi awumazi babulele. Ngathi nazani sehlukene impumalanga nentshonalanga. Yini sono? Khilazwa isono. Sono siyagqilazana bazalwana ngifuna ukukhuluma. I'm lucky that I'm one of the person odlulile ezonweni. Angikhulumi ngento engithi ngizwa kuthiwa ngayo. Khona izinto uNkulunkulu angifake kuzo ngoba efuna ukuthi ngishumayele into eqondile, ngishumayele into engiyazi kahle ngami. Asikiswe ukuhlunja uvuso ugwayi ebusuku ulele. Ukuvusa ugwayi vuka ungibheke. Hey ngilele manje umthongo bomnandi. Hey anginendaba naleyo nto mina. Vuka ungibheke. Uvuka kwesinye isikhathi thoda ukho kwabikho ugwayi lo uthi wacinga lapho ke-straight. Nqamini. Thinkithi thola iphepha ugoqo ngoba udingeka la sono iBhayibheli owenza isono uphenduka abe yini sicila saso
wangaba intombazane encane iphuma ngewini encane iwindi engakwayibuza uphumephi lo muntu la phumephi lo muntu la phumiwe ngale iphuthuma abafana iphuthuma umfana le umfana ongahlahla naye ongaqede kulo iyamazi ukuthi wahanda yakho iyodwa ibrown naye siyadabuka akakwazi ngokuyithengela ianda kodwa iphumiye kuye liduma izulu iphumiye qasha ngeyigqobo kagesi ngikhuluma ngayazi siyazi lenhlupheko yokuyohwayo iwindi ekhaya uhwayiwe uyazi umsayino enze kuye la ukuthi sekuyimi sengikhona aphume nendishi yamanzi athi mhlawumbe ubhayiza ukuthi umuntu akuthele ngawo amanzi ezitsha ugezi zitsha isikhokho athakakalala ugogo awumithi ngothwele ebusuku ngothwele ebusuku njalo ngisazosuka la kwasahanjwa njengoba umlandile nje usuke entshawini umlande enayishakavili yayingekho kwimoto sazohamba naye yonke le ndlela nibheke entshawini fike entshawini umkhuba yena eniyenzayo ngo-4 ekuseni phana umphelezele futhi ayongena ngayo lehambo baphume ngayo isiqila zoyisono sihleli la phezu kwakho ithi ibhayibheli zimthwalo phezu kwekhanda lami ziyamsinda ngithi uma ngiphakamisa ikhanda kube ukuthi ngicindezele umzathi ngiyazimthanda I just love him, you know? I just love him. Engichaza uyachaza yes nje mangibheka ngibona ngathi nje is suitable for me. Bible is you are suitable. Isono ubhekela lesono ukuthi awuqonda uunderstand kodwa ngizokutshela namhlanje wena iphasi ukuthi kwenzeka ngelinye ilanga Nkosi yami kwafika isikhathi la khona kufezeka ivesi uIsaya umprofeti athi bheka isihlumela kaJesu amemeze ngalo uJohane semfunela ukuthi bheka nathi iwundlu kaJehova lithola izono elizosusa izono zabantu lizosusa izono zawo wonke umuntu izono zezwe lonke izono zehlabathi lonke likhona bazalwane asiyi-competitive-ke le ndaba siyihlanganise ukuthi ingena kanjani from the Old Testament into the New Testament siyikhulumile sathi ngapha kwa-Israel it was literal ngapha kithi it is spiritual likhona bazalwane njengoba i-spiritual ithi ngapha yayi-literal yikho-ke sekufika isigaba lakhona kune chapter u-Exodus chapter 18 la evesa khona ukuthi kanye ngonyaka ngalesi sikhathi niyohamba niyogubha umkhosi wephasika phezu kwemikhosi yonke eyikhona so ichaza ngelinye ilanga isikhathi sivuma ukuthi imiphi imikhosi eyikhona omunye nje umkhosi kwawumkhosi wazi intombi ngifuna ukungena ngawo bazofuna bathi ngisho ngisapota bomhlanga whatsoever angene lapha ngila umkhosi niyogubha umkhosi asiyicacise bazalwane ngoba abanye abantu bayibeka indlela le ndaba ukuba sengazazi athi omunye uthe nje hawu lo Jesu wena ofa njalo ngonyaka lo Jesu uyafa uyavuka futhi umbuzo ongayibuza wona nawe lo othi uma kuthiwa kukhona isikhathi lakhona ngonyaka thi uyafa sikade ubani ke manje njengoba besethundeni nje namhlanje sibheka ubani osibhekile sithi Jesu ubani sethundeni phela sisho njalo ngithi so idinga ukuthi yembulwe ngizele lokho nje bazami ngizoshumayela ngizele nje ukuzombula into enjengalezo ukuthi asembuleke bazalwane ukuthi akulona isiko kodwa kwakuwumkhosi owabekwa uNkulunkulu ngoba abanye bayishintsha bethi hawu nithi anogcina amasiko okwenza u1 and 2 and 3 nalo nje isiko niyalenza nonke futhi namaKristu bayithatha nebayenza isiko ziningi izinto ezazingamasiko ezaphenduka zaba yimkhuba so asikwazi ukuthatha into uNkulunkulu ayesibekele yona futhi engayibekanga yaba yisiko wayebeka yaba umkhosi ayilona isiko khona into ethiwa amasiko so ichaza ngelila enye yazo nje ilezi yonakala namhlanje uma kuthiwa intombazane inokubeziwe hayi ukunikubeza okuhlwengu okonje vele kuqala uma wawulala ungashadile usukuhlwenguliwe siyithole eBhayibhelini leyo uma ufunda iBible study uDani nje wahlwengulwa iBhayibheli mawufunda kahle njalo manikhuluma lithi uqala uthathe bese wenze njalo usushada awuqala ngokulala ngizwile babuyichaza
aqala ngokulala bese kuyashada. Aqala ukuthi hayi just umazi nje ngenzela umazi uyabona. Ufuna ukumazi qala uza nabafana bethi uthini mfundisi mina fanele ngithenge ingulubisi esakeni. Hey kade wethu ubiza ngingulube. Hayi nje senzela ukuthi sazane uyabo sasaza sazane ngawe ngomzimba wakho ube nesibindi sokugumula umzimba ukugumulela umfana engakhipha ngishikuku chicken. No. Hayi naleyo yini Petros. Kambe nje wafika nePetros ikawa nePetros kamama. Bese ngiyasamba ngisengikhokile kancane. Gumula impela ugumula ubenkulu, gumela umfana engakhiphanga lutho futhi ngekho lento azoyikhipha. Engazi ishumela lemfundisi lento bichaza ukuthi hayi. Nabungozi yabo nje soyembula ngelilanga uyosinika ithuba mama. Nabungozi labo kuthiwa dates. No, we just dating each other, you know. Abafundisi ngosibeqina ngamakhanda abafundisi. I understand lento ukuthi it's just dating. Makune dating sofika isihlale nje sithi. Njengoba uhleli nje uthi foke knife nibukana nenzani? Ha? Umbuka kubuka nibuka. Nenzani tell me. Nenzani? Na data. You know, I just love you. It does. Well, I'm just fazana. If not simple, it couldn't solve. I think you can come just fazana. When I was on this video, a part of what they're going to try appreciation. So figure, the cause they never about. I want to give you better than she. Not going to attend it. When she and call that. You know, Puma la patrioti, so not Puma, who check it. Don't like that. He appreciates him. That's what I don't think appreciation. Who appreciate who so to eat was one more. What's one more? I have a young to go and as the how? That's why you move. I couldn't out to listen. I'm trying to move. Oh, hallelujah. Because of the Lord. The appreciation here, Bumbo, and the spot, and yet keep that coming away to die. But I've not seen God, he said, that's the protocol. The protocol, I'm going to eat it. Isha, as the yellow quat. Akuona unokwacha ozingelisha manje success nenkinga yona kwacha ababa kwi visibility uyangizwa manje visibility abayibeka abayiveza bamemeze bathi nokwacha uza nini ngala. Hallelujah. Nikhona bazalwane. Asambeke kafishane siphuthume ngoba isikhathi sesifishane. Sengisayile u30 minutes. Indaba ya Passover bazalwane ifikele thina ukuthi thina sibuyisane noNkulunkulu. Nikhona bazalwane. Ukubuyisana kwethu noNkulunkulu kwi Old Testament ufuna ukukhipha ingqondo yalabo bantu abangayifundi iOld Testament. The Old Testament ibekelwe ukuthi siqonde ukuthi in this chapter ngiyamthanda uRevelation uthi kunofakazi bamba u2 ukhuluma ngeOld Testament neNew Testament. Kule sesigaba sakwa Old Testament yonke into la kwa Old Testament it reflecting Jesus. Nikhona bazalwane. Kade ngiyibuka nje bekithi soyibuka kahle eclassini nathi sinalokho okukhanyayo uNkulunkulu kukuhle kuyo. Sizoyibuka kahle sibuka iPassion of Christ. Bengithi ngizoyenza kodwa ubengayifakanga ngumama ngiyenza ukuthi njengoba udlala nje udlala ezonweni wafelwa kanjani ngizofika kuleyo but ngifuna ukuvezela into ukuthi ke uma kuthiwa si spiritual literal bazalwane ngapha
kwakwenzeka physical ngapha kwenzeka spiritual nikhona bathanda so yonke into yayireflectwa ngapha yayireflect ukufika kaJesu uyazi ukuthi mase kufika isikhathi sethempeli kade sizoyibuka nje leyo ithempeli ma libekiwe ithempeli lila linendawo engcwele okwangena uAaron kulo engangena uMoses kodwa kubiza uMoses ngifuna ukugxila kuleyo ndaba inde ikhona nendaba yenduku induku kwakungeka Moses kodwa isetshenziswa ubani Aaron so ithi le ndaba uMoses mawubheka the 12 tribes Reuben Simeon Levi Judah Isabel Zebulun uzofika kubo 12 amadodana kabani kaJakob the 12 tribes indlela bakhe ngayo berounda ithempeli bakhe ngendlela yesiphambano ukwakha kwabo nje it reflects that one day there is a cross that can help eliyosiza laba bantu abangena esonweni ngenxa yokungalalela uNkulunkulu ethe uNkulunkulu ungathi kuyo yonke imithi kodwa ungazi kophakathi nendawo kwakuyimithi emibili it was trees bazalwane kwakuzihlahla hayi lihamba ikhulunywa ngabantu nabangakholwa baze bakutshela bethi hayi kwakuyili nazi isithelo siphathi nendawo ake siqale kuso before sishada ayikho leyo kwakuzihlahla kwakuyimithi ngempela kwakumuthi wokwazi okuhle nokubi bese kuba umuthi wokuphila ingunaphakade yikho mangabe inyoka isibakhohlisile sebedlile umuthi wokwazi okuhle nokubi bese uNkulunkulu masimkhiphe uAdam noEva ukuze angabuyi ensimini azokukha umuthi wokuphila ingunaphakade ngamanye amazwi sathi masixoshwa ensimini yaseEden kodwa salandwa ngoJesu likhona bazalwane yenzeka once lento yokuxoshwa ulandwe ambuka lapho ku TikTok omunye ibhuti exosha intombi yakhe eyikhipha nezimpahla eyiphosa phansi eyikhipha nezimpahla eyiphosa phansi kuqhamuke insizwa ngale izolekelela ixosha losisi imthatha mayithi uyaphuma usethatha abuya kwethi hey ahle buya hey ukuthi nathi zange kwathi esiqosha kodwa usiqosha kwaNkulunkulu kwangekho usiqosha ngoba engasifuni wayesiqosha ngoba kwawumonakalo awucabanga ukuthi ngabe kunjani ukuphila necancer for eternal life ngabe kunjani uthola namhlanje uphila necancer uyozufa futhi ngabe kunjani kube basekhona okhokho ungabe uyababona nje sebagoba usune impambo uye emathumbu wabona la phakathi sebegugile so uNkulunkulu wayenzela leyo nto ukuthi asixoshe ensimini yaseEden ukuze singawudli umuthi ophakathi nendawo wokuphila ingunaphakade yingakho-ke kufika isigaba sokuthi uma esebaxosha ngenkathi beqeda ukudla inyoka ibakhohlisa bazakhela ibhinqo ngamaqabunga wafika uNkulunkulu wathi ngiyabona amaqabunga awona lutho kodwa lisisole senithenzile ngeke sisasuswa iqabunga ngeke sisasuswa umuthi awukho umuthi ophinda usole isono kodwa yini osole isono igazi wawuyena umphisi wawazingela inyamazana wayibamba wahlinza wabenzela ibhinqo ngesikhumba ngoba isona sasesingenile sasisothethelelwa ngani ngegazi ngentabeni ekuthe kwemisi phambano esino boshoko nekhaso Isithanda mina isithanda Jesu wabethela ingakho ngisibala Sola,
baze masiqhubekeni sesiyacela. Yabona manje sebebhorekile. Eshiselwa ke manje ngixolele. Ekhaya ke le awulivumelekile ujulukanana. Usube madanali. Kodwa ke wangikhulula umama la ekhaya wathi hayi mfundisi. Mawusagqokile nothaye kube kusalungile ngiyabonga mfundisi wami bambonami. Bengicaphulile ama stages baba okade lapha phakathi kwethu uyichaza indaba ukuthi it's a difficult situation whereby ubiziwe uNkulunkulu bese ucanga ukuthi uzokwenza intando yakho. Ngoba kwesinye isikhathi we prepared bazalwane fully prepared. Angisho njengaloyo dadewethu omemezela lapha ko TikTok athi hayi ngikwazi angifana ngilingana hayi ayikho le nto bazalwane. Umdlalo ibusiness ba business as business la kwafa indoda la. Fela sikutshela iqiniso singakufihleli ngoba nathi sisazobuza. Fela singakufihleli baba sizazongena deep. Yabona uhamba ngayo sizazongena deep ngelinye la. Yonke ukugqoka nezinwele nezipho na yonke into singene kuyo singayishiyi. Singayishiyi ngoba sizabuzwa ngayo. Kuthiwa uza nenkumbulo yabantu abangaka yini le ngiyibonayo kubo. Amarujana akhona kubo. Yini yonke le? Amakitana yonke la aneyimbobo ngene igalo yonke. Mama ngixoshe kulungile. Kodwa ngishumayela ivangeli kuyisikhathi noma ngaba kuyisikhathi. So lithi ivangeli. Ngeke singalisho. Funa uyithathele wena. Wazi ukuthi uyithatha iwifi yakho. Uyigaxe ekhanda wazi ukuthi kushadayo. Kwakuyindwele nje engihlanzwa inyoka echayi. Ukuthi wena wazi. Thina esiresearchayo sathola nje ngabasebenza khona ukuthi hayi bake omunye nje kwasala ebusuku wasala wathi ufuna ubona ukwenzakalani. Yini masivuka njalo ekseni isitoko sengilwele isuwe igcwele la. Bayithwala umuze ebusuku kanti izongena inyoka uzibala ihlanza ekseni bavuka bapheka bathatha bathatha behamba ke trade fika wena 6 inch hallelujah ufanele ishumayele bombishop ngalesi sikhathi ngoba isikhathi umile nje kulesi sikhathi uNkulunkulu ekumisile manje wanishumayela bashumayela mama isikhathi ukuthi ulishumayela sikhona baba bakhona kade yisho uthi cha angeke sikiyekelele funa ukuthi ukwenza sibe sikutshelile unayi asikwazi ukuba uzoma nawe la uzodumisa la uphakamise kuvela iziboya emakhophe unamadoda akwazi nje iziboya nje kuvela iziboya nje uveza icleavage hayi lamadoda la kanzima le rank ebalekela yona lento yenzeka lapha erank nala isontweni fanele khona akwazi bazalwane abanye bagqoka ingubo ezibakalayo umzalwane uaqaleka ukukaleka khuluma ukukaleka mina azama wesilisa ebukisisa kahle ukuthi umi kanjani konsumayela lo vangeli uyathanda noma ngabe uthanda fanele ulazi iqiniso uyithathele wena uyikhethele wena uthi wenza lokho okubhedayo ubuwazi kodwa ke mnandi mase kushumayeza wasindiswa ngikhuluma ngomuntu osindisiwe hayi umuntu odlalayo hayi umuntu ozothi uswela mina ngizela umfundisi ejulukile asingizwela mase ngiphakame ngizathi ngikhethe inkosi sikhuluma ngomuntu osindiswa thina sasinto sayithuka silayo epulpit isikhala bakhuluma ngensizwa khuluma ngomuntu okuthiwa makuthiwa kwenzekile uyile uNkulunkulu embuyisele ekhaya khuluma umuntu othi makuthiwa ulimalile wathinteka ukhumbule eqeda ukulala nomfana ukuthi i-wrong into engiyenzile I have to go back kumfundisi nohlambuluka hayi noma babenza izinto bese bevala umlomo bahlafune bavala umlomo basifuna umlomo mawuvala ayizela phambili yazo lift higher who's going higher unje wena nathi bandele ngenamoya higher praise God ibandele phuthayo belingena umoya shumayela nje kamnandi ngothanda noma ngangizonda kunengithiyama bangishumayela uJesu wami Bible lithi abadumisa uDavid abadumisa mabenze njani mabahlombe ngobungcwele you must purify yourself awusumithi nje usiloku usibambele isisu hamba kumfundisi uyavuma isolo sakho akudonsa kuhlale phansi ngiyakwela ngithi uhlala lapha eminyaka mawumuyile
munyiwe ke lapho futhi nabantu usuyibuyisile wabuyela wathi sengi-right mntu awusa 2 years ungenzi lutho sifuna ukubona ukuthi intuthu ayikhona intuthu iphelile Ngizwa ngizalo wami mina uma wami akazasikwe sola ngalendleleni sizolishumayela nje ngeke uthanda ungathandi solishumayela ivangeli yile nto ezokwenzeka uma ngabe siyihlambulula ngenkathi siyihlambulula bazalwane siphenduka uNkulunkulu usho njalo uNkulunkulu uthi abantu bakuma bezisola bephenduka uthi ngiyakwetha ngisemazulwini ngize imthandazo yabo uma siphenduka ngeke sibe nenkinga yokuba sibe bagaka la Hallelujah. uma siphenduka sihlanzekile thina esilapha esihambe sisindisile ngeke sibe nenkinga ngeke sisacela lesi sikole emavivana sekufanele siyocela iground ngoba uNkulunkulu uyabaletha uNkulunkulu akabalethi nje ngenxa ukuthi kwathina sinjalo asihlambulukile phela bazalwane uNkulunkulu ungcwele futhi ayifihleyo yikho elinye kade lishinyela la ngazi beliphethe ubani lelo ememeza uJesu ethi Eloi lama sabatha uNkulunkulu wami ngishiyelana nakusho ukuthini kusho ukuthi uNkulunkulu wathi mayimbheke uJesu izono zazi imgukile kwasho ukuthi uNkulunkulu ongahlangani nani nesono akabe sakhona ukubona indodana yakhe wabona isono esingamanyala kuNkulunkulu waphenduka wayiflathela khali indodana ngishiyelana baba ngoba ngiyile eGetsemane ngayothandaza sambe la Shumaya yathanda noma uthanda mawuzozivimba esolweni kulungile solishiya ipulpit shana ematheni solishiya ipulpit shana emgwaqeni solishiya ipulpit sihambe siye ey'nhlanganweni zemgwaqo solishiya ipulpit sihambe siyocinga amaphara kophenduka amaphara uma ungaphenduki wena Jesus. Qhubeke yona udlala kodwa ngelinye ilanga uyolibona ulaka likaNkulunkulu angichaze lento makuthiwa pass over kudlula ingelosi eyiza nolaka kwakuza ingelosi eyikhaya ngo iza nolaka kodwa kwaba khona into eyodwa ebekiwe kuthiwa kunegazi elibhekiwe leli gazi elibhekiweyo lalibhekela ukuthi ingelosi ingakwazi ukungena nolaka likaNkulunkulu so wena ubhekile igazi kodwa le gazi elibhekiwe alisebenzi wenza amanyala khona lapha phakathi uzoluza ulaka likaNkulunkulu mhlawumbe ucanga ukuthi ushilo babathi usuku likaNkulunkulu luyinkulungwane lulodwa one day is equal to kulungwane 1000 kwakuyeka nje uNkulunkulu akunika intamba bathi phenduka ungaphenduka faka induku and try kufaka induku uyak-expose bonisa ezweni yakukhombisa ezweni ukuthi nansi kade wenza imibheke ushumayela nje ukujola ney'ngane buye ujoyinazo khona esolweni umfundisi Umezo khona la kwi-team khona la kwi-team behlangene bekhona Lord you want to be there boyfriend nomfana uyiphesa ngemuva I want to be there I want to be there I want to be there I want Ajola Phuma labamba ujola hey ushayi kulela mnandi iwashumayela hey sebeyakusiwe ujola I want to be there I want to be there banale gift bale piu sokuhlabelela akulona levangeli bazona akulona Asicindezele umuntu esifazane simcindezele sithi fanele senze into enjengalezo ngoba kuphethe yena asikwazi ngoba akukho lolu kuphatha kwakhe kukhona amadoda iprotocol ayivumi kodwa ngoba uphakanyiswe uNkulunkulu umile manje njengoba mile akakwazi ukuthi amile bese senze into ebhedayo thina abanye sesivele kumenyezethu hayi mina ngikhulele ekhaya lekhaya kwakuthiwa liyabikelwa ibandla khona into ethiwa ziyabikwa akumenywa ngiyabikwa
namhlanje sekukhona into ethiwa hayi semshadweni nokwamanje abantu abangakholwa bawushaka kuthiwa ahamba mayo bakhona maye ngasayanga yagcuma ibandla nezishumi zakhe hamba nezishumi zakhe asindaba nazo abanye uzokumenyeza uze sekuthiwa kanti kunenyama bekuyinyama yani hayi nje bathi ubekamba bang we're just doing a Thanksgiving, you know. Umcimbi wokubonga umuntu uyalandela hayi bekuyinyama umphuthu bekuhlawula ingane yala ekhaya inyama lokhu inyama yamanyana inyama lapha igcina lapha esangweni umfana ezomemezela athi nje amafutha athi ichaza isho ukuthini leyo umfana usuke echaza indaba yokuthi akuyena umalume ola ekhaya onale nale ntombazane yala ekhaya ngoba noma ngabe ukhulelwe ekhaya usuke uyireflector ukuthi abantsheni mawukhulelwe ekhaya not ukukhulela to grow ukumitha pregnant ngeziyobiwe ngesifumchazo ngifaka izigisi phakathi zebezo ngibona umfana wami lapha ngithi hamlandisa isando aqala ngibuka ehema sesoswa umukhulelwe ekhaya uchaza ukuthi obhuti bala ekhaya nomalume bala ekhaya abakhulelisile akutshene intombazana ulaka loqiniso ukuze sikutshelelane leqiniso ukuze uthi mhla ugumula ugumulela umfana wazi magnetism uhlaza obhuti bala ekhaya so you have to fight ukuthi lo mfana akabuye azomemeza ngenkomo isizulu sithi critical iBhayibheli ikukuthethelelwa ngaphandle kokuchitheka kwani kwegazi abuye umfana azoma lapha esangweni athi inji kamafutha kuthiwa bonini-ke la ufunani umfana athi yini akubone omalume bala ekhaya ngidisile yini ngithetheleleni leyo nkomo inkomo yamanyala inkomo umbhutsu ayidliwe ekhaya eqinisweni ayingene ekhaya noma ngabe umfana uyithenga ngo-18,000 ayingene hlatshwa lapha iphiwe umphakathi uyamanga namhlanje kuthiwa kulindwe ubaba la ekhaya ulindwe nani ubaba la ekhaya umama akekho ulindwe umama ukuze ihlatshwe fanele kufika umama suka ibandla lonke leyo enjoya leyo nyama ake sishaye iy'thebe zamanyala angifaki mina asivale okay asibuyeni-ke sihlanganise-ke manje sesiyayephetha bengihlana angazi umoya ubungisaphi futhi ngoba ungizondanisa nabantu khona nje bengidla nje last week uyasho nje ukuthi uyazosho kimi umfundisi angisho kuwe ngekumoya nje ngishumayela nje ngekumoya angikhombe muntu ningixolele bengingashayi umuntu bengishumayela nje ivangeli ngani bazalwane ngothando ngani bazalwane konke lokhu sikwenza ngoba sinjani siyanithanda nikhona bathanda okay asihlanganise-ke bazali bese siyothandana ithi-ke kwafika isigaba-ke la khona benika lo myalelo abantwana bakwaZulu ukuthi njalo ngalo nyaka sikhathi sonyaka ababohamba baye ephasikini bayogubha lo mkhosi fanele ngelinye ilanga uma senza kahle iBible study isikhathi sikhona nabafundisi kufanele siyilekelele ngendlela eqondile abanye abazi ukuthi inyanga yokuqala u-April akuwona uJanuwari inyanga yokuqala April 2 inyanga zayiqalwa ngokuthi uma ngabe uzalwe namhlanje ilanga ligcwele nonyezi ugcwele ambani bantu abamambani kulungile ambani senilambile uma uzalwe ilanga ligcwele nonyezi ugcwele sekufanele kube ukuthi ngonyaka ozayo ngalesi sikhathi sokuthi ilanga ligcwele futhi nonyezi ugcwele ibirthday yakho-ke wena nikhona bazalwane engekho phela iwashi ngalesi sikhathi iwashi sasingekho kwakuqalwa kanjalo yikho-ke iy'nyanga ziqanjwe ngamagama hhayi njengoba nina niye nijabulela iy'nyanga lezi zamagama kanti iy'thixo zaseRome o-Ahus o-Julius iy'thixo zonke lezo angiyilapho siyongena ngelinye ilanga kwi-Bible study onto that sikhathi kodwa bengifuna ukuthindaba ukuthi u-April kungani ngibuzile omunye kwi-Bible study wathi kungani mfundisi kwenzeke kube ukuthi lingo-April kule nyanga ngonyaka olandela libe ngoMarch ngiyazi nawo lo mbuzo nawo
uthi yini iphasika lihlale lishintsha liba ngo-April. It's because ile nto engichaza ukuthi ilanga maligcwele nonyezi ugcwele inyanga imase kuphinde kugcwala ngenyanga. Uyabona next year iphasika ngeke libe ngo-April. Iphasika ngonyaka ozayo lizobe linini ngoMarch. Hallelujah. Sabanika lo myalo ke sesiyathandaza siyambingelela umfundisi ongenayo sesiyathandaza bazalwane. Usekhona isikhathi sami kuthiwa ngiqeda ngo-1. Ngiqhubeka. Asi clarity ke manje. Kwa u1 nginikeza u1. Sorry wena usuphatheke kabi. Sorry. Peace. Abantu abawona amanzi abakuthandi bonke abantu ufuna ukwazi lokho kwakukhulu. Limali. Abawona amanzi abaaya ngancane. Abanye bathi yena uyazuza siphudela nje lo namhlanje. Bathi waphi yena lo? Abanye bangikhumbuza izola manje bayiphoyise bophansi. Ngaphethe ngaba lenhlahla ngaphatha umthetho. Ngathi ngophatha ngofundela. Ngeke nje ngithinte ngawo. Awufundela ngofundisa ngawo ngelilanga lamaphilo of rights elihlale niphaqa ngawo. Ilungelo lami is my rights. Awazi ilungelo lokwenza njani section bar. Siphume lapho. Nathi indaba zalwane la eyenzakalayo. I-reference yephasika lakudala elaba yiwundlu imvu yangempela okwakuthiwa ibe nonyaka owodwa ibe ingabi nasiqa esifunda ngaya ngithi. Kutheke ngomunye unyaka kwaba nomkhosi wephasika. Kwagujwa wona umkhosi wephasika la kubi la kwaIsrael 2000 years ago. Sesiyayimbula ke manje siyiclosure bazalwane. 2000 years ago kwafika umkhosi wephasika wona lo kaApril base behamba. Umkhosi wephasika wawugujwa uma sekuqalekile ukuthi ngempela yilo isabatha. Kwakufanele kube isabatha umgqibelo. Amasabatha ayehlukene ngeke siwachaze la isikhathi sifishane. Kodwa shortly ayemabili kulomkhosi wephasika. Kwakuyisabatha nje eligeneral umgqibelo. Nikhona bazalwane. Nikhona bathanda. Ake ngibona abazana abasekhona bethi izandla. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Isikhathi sawo wonke umuntu wayeprepared ukuya esabatheni. Uma kufika lesi sikhathi esabatha kanti injongo kaNkulunkulu isine plan ephelele ukuthi kuyo yonke leminyaka kureflectwa ngemvu isilwane. Kodwa kulesi sikhathi lemvu okuloku kureflectwa ngayo noma kwenziwa yona kuhlatshwa yona khishwe igazi layo kuzoba uJesu namhlanje. Nikhona bazalwane. Ingena lapho ke indaba yephasika competitive from the Old Testament to New. Nikhona bazalwane. Ukuthi yini ehlanganisayo. Bathi 2000 years back bathi bepreparela ukuya ephasikeni elali ngamasabatha amabili. Kwakuyisabatha lomgqibelo bese kuba yisabatha elikhulu. Isabatha elikhulu lalikhulunywa ngokwenyanga. Nikhona bazalwane. Kwafika isigaba lakho na ke uJesu eseqala udaba lwakhe. uJesu uqale udaba lwakhe before aye eGetsemane. Qale kubafundi bakhe wathi ake nihambe niyomcikela umuzi esizohlala phansi sidle kuwo. Ngiyikhumbula indaba. Bathi sokubona ngani lo muzi. Wathi kunendoda enizoyithola iyobithwele umphongolo ongathwala abesilisa. Kodwa lo watholakala uthwelwe owesilisa. Wathi iyomkhombisa ikamelo eliphezulu. So hamba siyohlala phansi sidle isabatha ukuze la sebehleli khona sidla. Ikati indaba yami ukuthi ukudla kwami kokugcina nani. Lithi iBhayibheli bahamba bafike bahlala sebehleli noJudas Iscariot wayenjani. Wayekhona. And uJudas Iscariot wayeyini la ekhaya. Wayeyutreasure ngazotshela utreasure baba. Baphathi imali. Wayeyimphathi wemali la ekhaya. Isho ukuthini ukuthi uJudas wayeyimphathi wemali. Isho ukuthi uJudas angithi lithi iBhayibheli la kuhleli khona ingcebo yakho khona nenhliziyo njani.
lenhliziyo lapha kusho ukuthi uJudas Iscariot njengoba ephatha imali nje wayeyinhliziyo kabani kaJesu nabo uPetro wayeyinqekeqeke naye uPetro njalo ongayibonelanga uJesu ohambe watshela uAndrew kodwa waphenduka uAndrew wabamncane kwamkhulu uPetro ngoba khona abanye abangayi-understand leyo protocol asiqinile-ke kuyona nathi sikuyo njengamanje sesivala kuleli suku lephasika ngabeqeda basebehleli ithi iBhayibheli when you read Corinthians, 1 Corinthians chapter 11 verse 28 he took a bread and break it. He took a bread and break it. What had the singer was simple. What he loved to Simon, or Shashunella Nina. When then no, Ugumanenza, and he took a cup. What Busisa, why say a maniga? What love Puzeni, over weekers, Lam Gumanenza. Nikumbo, and Niguenze, that's cut his own. Now I say, boy, Mama was shooting by running Calipan. Oh, we got 10 minutes on. 10. Okay, Basalan. I think God can say, Vanaman. Umabege, a second delay, is it so? I'm to Calaboso. Who best speaks Cabalacon, a session of a Taflin, I Munila, La Palatway, Uzum Cape. That's the more, but hey, Ubanayo, Uban, and your man Fagisan. Fucking again, we are in the jar. Also, Cape. What has Wuti? This was played. Young Kenny went into Emma Zuri and was completely blend. Young Pele, Nicola Bazalon. When we got around Gulu, the police were Mundu. Nicola Batan. God was in the Kumu, Ubuis of Mundu, Konabanda Banimalayo, Nabedi Deputa, General Judas Iscariot, as cool as to say a claim. Let's get Cabella Mabeka to Wuta, Besabia Puma, Besabia get the man. Mabafia get the man who Hamana Bafunda Batak, he chose them. Abafunda Batak, we from the Uga no one. Umna say, Ambena, we have a Shia, we proceed, a bang later, we are cooler, 3 hours. We pray 1 hour, we pray 1 hour. We call them from Gisho Jelapo, a cooler and work out Baba, Dulisa, let's see each other. Kungen and Doyami, got a big Dandogaban. Which camp was talking about? Is it the Sija Kulmangas? Sija, so we are working fairly. Where Ketelela is so no Zabantu. Ujesu went to John chapter 1, verse 14. Liti, oh, I tell you, Simo Subukulu, what I was saying Yami. Why is saying Yami? Basalo Anuche, Nicola Batan. Liti Pipe Joba is saying Yami. Why is Santa in the Ayaguyo? Why is so good? I am your Khan. When you are Manjafana, I am Chigi. Nicola Batan. Jobatina Stara, you want a Carolina. And Gabele would take it a man. My God, take it a man, who Jesu, who tell myself, Pala, take it a man, and got Kuleva, and ask Wuti, when I eat Catazo, they 2 peggers of fig. Never do any classic figure who say get a man. Zero figures a clapping. But I'm not get a man by a man. And he had power. What about little Bible? One minute, those are figure knees. Little Bible will tell my dad, I figure massage. I'm not figure massage, I'm on the man, not to just carry out only as a man. My figure massage, I figure, or Buddha, and which is unfunable. But the Sunu Jesus was not him. What's your confirmer? Betray. Was Omanga, one kiss. My data, Bobby Tata, Bobby Monk, Bobby Shy, Bobby Shy. What you pray? No. Is it Galila? You all. God is in the level Kulma. Is it Konaga Mansion? But you pray to the understanding. Ya war, ya like Cabin, ya pure like Cabin. If you pray to what was the camera, that's what she. Shy is what the message. What is Zukuti Funeki Casden came? What a Funeki Casden booth? What a Funeki Casden? They come on a maton. Was it legal? He has a lot one. And Lord, because he has a about. He has the chest. So just one hammer touching the pants. When people say associate, ain't continuing to the Manga the passion of Christ. The passion of Christ is a little thing, a little thing, but it was big and it was huge. My gosh, I don't know just in the and this was 8 people said, in between
indlebe esiphindele kunegama eyinkosi yakho kunegazi lo muntu kodwa indlebe isiyaphila okusho ukuthi kade ngamukile indlebe yenziwa njani yaphindisela still aba understand ukuthi uNkulunkulu lo lithi iBhayibheli baba sebeyamthatha ngizokembula nje ngaye wafishana bamfaka endleleni ogama layo iVia Dolorosa akuvamisile ukushinyelwa ngaleyo ndawo kuvamise ukushaya ngamazwi esikhombisa nje bese kuyahanjwa indawo emgwaqo wokusuka kuPilato before baye kwiVia sibaqala bayomshisa amacala into 4 times ngizokweqa ngoba siyaphuthuma kodwa ekugcineni la khona uHerod enza njani khona uHerod noPilato bangazi ubani sengithule ngithini bazali eBhayibhelini impela bafuna ukuhona bazali bafunda iBhayibheli uma eqeda ukwasha izandla uwashela izandla usho ukuthi angilitholi icala kulo muntu hayi namajaji esinawo namhlanje akunika icala ungenalo hambe uyovala ejele ungenacala uzobona xa sebebuye bethi hayi uJohn akacala sephumile sehlale 8 years jele kodwa kuthiwa akanacala wathi uPilato angilitholi icala kulo muntu benze njani ukhiphele abantu uBarnabas ubani kuthiwa khipha uBarnabas ufaka uJesu washawa sokhuluma ngelinye ilanga isikhathi khona the differentiation of the blood hlukana kwegazi it was into 4 times igazi likaJesu khona la semhlanje athi uIsaiah prophet umhlane wakho walini imsebenzi wegazi lasemhlane wawuyizifo zonke njengoba ugula nje ugula uphethwe izifo nje ingaxawuda uapply igazi likaJesu elalinye umhlane noma ngabe apply ukholwa hallelujah elesibili laba umkhaya ekhaya elesithathu laqalekela ungena kuphi iphikini elesine kwaba yini mhlambo 4 times ukhuluma ngalo ngelikila kodwa ngifuna ukugoqa nje indaba kaJesu la intenza ngalawo labazalwane mase bemthatha bamfaka emgwaqeni ukusuka endaweni kaPilato uya eGolgotha iGolgotha meaning indawo yekhanda asimboni why uJesu abethelwe eGolgotha endaweni yekhanda wabethelwe endaweni yekhanda elikabani lokhanda likaAdamu ithuna likaJesu laba sekhanda likaAdamu la kwangcwatshwa khona uAdamu igama elithi Golgotha a place of head for Adam ngoba uJesu wayelandela abantu wayelanda uAdamu embuyisela esimeni kwabiza ukuthi ithuna lakhe libe lizo replace uAdamu oyengcwele wona ngiyabona sengibhorekile sengiyafana wangena endleleni ende ebizwa kuthiwa iVia Dolorosa enama stages awu-18 nomsolo awu-14 sokhuluma ngawo enye yawo waye uJesu enye yawo nangosifazana ofika umsula ngokuyigazi emsweni enye yayo ila khona kuyindoda ekuthiwa ubani uJohn wamthwalisa isiphambano ngithanda ke leyo ndawo leyo kuthiwa what might just thwala isiphambano ethwalisa uJesu samsinda wathi uJesu hayi yenza into elula ngoba vela ngisenamandla mina okusithwala wena nyathela la nyathele khona haleluya bazalwane nyathela la nyathele khona uzozwa amandla ngoba uJesu wayinamandla nakuba sekunjalo wahamba nabo baze bamfikisa bemshaya bemthuka kodwa into engithanda ngeVia Dolorosa kwakukhona ishosha indawo yaseVia Dolorosa kwakuyindawo la khona okwakulahlwa khona abantu kwakuyindawo la kuthiwa mawuhambe waya khona awubuyi njengoba noJesu babemhambisa kule ndlela nje babemhambisa ngoba babazi ukuthi akasezi ukwenze njani akasezi ubuya kule ndawo amasosha ayeshaya entempini alimala empini ayithathe ubekwa kuphi eVia Dolorosa endaweni la khona okungabuyi lutho khona angilazi iDolorosa lakho angiyazi iDolorosa bakufake kulo la beyitshela ukuthi khona kuphelile ngawe angazi ingane zakho la zikufake khona zithi iphezi ziyaqeda ngawe angazi omakhelwane bakho abakufake kwindawo kuthiwa iVia Dolorosa bahamba naye uJesu bafike bambethele nanko ngamazwi esikhombisa elokuqala siyakhumbula sizwile izolo baba bathethelele ngoba bakwazi abakwenzayo haleluya baba bathethelele ngoba bakwazi abakwenzayo bambethele ngiyamthanda mayethi mame
bheka indodana ndodana bheka unyoko uthi masinyukile sayi entabeni kaJehova kukhona esihambe silahlekelwe yikho kodwa khona ezobuya nawo masihambe silahlekelwe indodana sobuya nendodana funa understand nje ubula ukuthi kukhona ozobuyela lakhe emuva ungacabanga ukuthi njengoba uze la awuzubuyela nalutho emuva mama bheka indodana ndodana bheka unyoko noma ngabe ungakholwa uvakashile ukhona ozobuyela lakhe emuva khona inkinga izoqhaqeka mawubuyela nazo mawubuyela emuva ukhona uNkulunkulu azokuqhaqha mawukhuphukela entabeni kaJehova haleluya siyivala bazalwane ithi indaba babeqeda ukumbethela angisafuna ukukhuluma ukuthi esethuleni 3 days kwenzakalana wehla wayeqhubeka kusathane wafika wathatha izihluthe zombuso wezulu wayithatha ikhiyi zokuvula ihayi izulu ikhiyi usathane ayintshontshiwe mayethatha lapho wavuka mayevuka wasuku lwesithathu isihloko esinaso ngale service sithi nimfulelane ophilayo wabafile nimfulelane ophilayo wabafile nimfulelane ophilayo wabafile kubuza ingelosi ihleli siyahlila ingelosi ifike kuginqwa ithuna intshe lavala ithuna uphakathi uJesu yathi ingelosi yafike ya madoda ngamthanda lo mfowethu ohlabelelayo uthi your stone is rolling back angazi ngikhuluma nobani onetshe elimbozile empilweni yakhe but today ngizomemezela ukuthi your stone is rolling back Hallelujah. hallelujah Jesus. hallelujah sabe siba itshe lakho liyabuyiselwa emuva right today nikhona bazalwane angazi ngikhuluma kodwa khona ngikhuluma la noma wena ungengizwe kodwa ukhona umzwayo noma ungangizwa manje omunye ungizwa samqamelele ekhaya ukuthi itshe lakho is rolling back Hallelujah. yafike los iyamaphekwa ethuna phekwethu bafika omari iyabuza ithi nimfulelane ophilayo wabafile because uJesu wethu wafa wavuka haleluya before ngithandaza ake ngivule ngathi abishana uJesu wethu wanqoba esayolwa hayi Nkosi yami Amen. uJesu wethu wanqoba esayolwa angithi labagijimayo bayazi ukuthi uma ngabe umuntu esewinile esenikeza umkhaya ubewaphi bazalwane phakathi nendawo kuba number 1 part nendawo bese kuba number 2 kuba number bani abantu ade begijimile bebonke kwakhona winner mhlawumbe bethela uJesu bamthatha bambeka phakathi nendawo Hallelujah. hallelujah Jesus. bathi bambethela bamthatha bamfaka phakathi nendawo bengenayo i-understanding bengenakho ukuqonda ukuthi esazokufa usenqobile Oh yes. Hallelujah. bamnqobisa bona engakanqobi kwasho ukuthi umnqobi wabanqobi uyinsimbi ezinye insimbi uyibhala lamadwala Oh yes. Hallelujah. uyizolo nakuja laphakade akaguquki uvukile uJesu wethu wavuka uJesu wethu kalinqobi ithuna kalinqobi ithuna lalela sinapha nje bazalwane sinophawu ebunzini lethu Jesus. ayikhuluma ngalinye ilanga sathi imoto bayithenge egaraji khona ibhalwayo kuthiwe sold don't touch it ezinye ziyabhalwa kuthiwe don't touch it because what it's sold sithengiwe ngifuna ukukutshela ukuthi noma ungahlala ezonweni but uthengiwe noma ungahlala emjolweni wakho noma ungahlala emangweni akho noma ungahlala emhlabeni wakho noma ungahlala wakho but uthengiwe uthengiwe mzalwane Jesus. ubhaliwe la kuwe pay your soul amadimoni njengoba uwakhalela wena njengoba uwakhalela amadimoni uthi madimoni msana ukuhlala kimi wona arida ukuthi uthengiwe haleluya bazalwane Amen. haleluya Amen. uJesu wethu wafela mina nawe ukhona abanye abafika esigabeni sakwazi ukuthi ngathi uJesu wafela bona kancane hayi bazalwane wasifela sonke Ade sifuna ukufunda isibonda basala chapter 3 bonke onile basikele inkazimulo kaNkulunkulu ngifuna ukuthi nawe ongene ngenhlaka awungenanga ngephutha la ekhaya Jesus. ongene ngenhlaka ungakholwa nangu uJesu nangu uJesu Amen. nangu uJesu Hallelujah. nangu uJesu Hallelujah. nangu uJesu nangu uJesu Jesus. mawufumana uJesu ukubhabhali ongene ngasaba
wafumana indlela sikhona ukuphila sazi into zokulapha sasinuka sasifana ukufa sasifanele kwakuJesu egazi lakhe sinuka sinjani wasibona emkhono yakhe wasithwala wasethatha wahamba nathi namhlanje uhamba nathi.